Umengameli uchaze ukubungaza kwalabadlali njengophawu lokuthi ezemidlalo zihlanganisa isizwe. Today we are not just celebrating your medals and the athletes who won those medals. We are celebrating the spirit of South Africa. We are celebrating the power of sport to unite us. Abasubathi bakuleli babeka lelizwe ebalazweni lomhlaba. For many years, this was not just about winning medals. It was about reclaiming our place in the world as a nation. Kubasubathi abanqoba izindondo zegolide kubalwa uDijana Smith, uAkani Simbini, kwathi kuma-Paralympics uMpumelelo Mhlongo kanye noSimon Kruger. Abanye bathola ezethusi nesiliva. Okukhona kubo umsubathi osemncane uBayanda Walaza. Umengameli wenhlangano ebhekelele lemidlalo kuleli SASCOC, uBarry Hendricks, ubonge leli thimba la kuleli ngokuzikhandla. You did us proud when you walked onto that stadium, waving the South African flag. We are so proud, and we shed tears because we were so proud of your achievements. Ungqongqoshe wezemidlalo uGayton Mackenzie uthi lokhu kukhuthaza nezakhamuza kuleli ngokuzigqaja ngobuzwe bazo. Thank you for what you do off the field for this country and what you do on the field. You make us all proud to be South Africans. Kule midlalo yaseParis, ithimba lakuleli labuya nezindondo eziyi-12 kuma-Olympics nakuma-Paralympics eFrance, eziyisithupha ezama-Olympics neziyisithupha zama-Paralympics. Kuzo kukhona ezintathu zegolide, ezintathu zesiliva neziyisithupha zethusi.